Thokozani bogogo nomkhulu sekalo sendoda lesi ugogo Bathini Mbatha. Ngane zakwethu seyikhathini enzima. Kuthiwa nathi belapha indabuko kufanele sisebenzise sanitizer, sifaka ama glove, sifaka ama mask, siyalalela ke thina ngane zakwethu senza njengoba uhulumeni wethu esixwayisile no Minister of Health esixwayisile nabo bonke ke abasithandayo abaloku bekhuluma ngane zakwethu kusenza. So please ngane zakwethu make sure ukuthi une sanitizer ekhaya umakhosi unayo nawe esigodlweni. Ngane zakwethu ngicela sikhulume ngamandla omuthi ngokusebenza komuthi. Gogo, what is the difference between ukuphalaza ngqokile nokuphalaza ngaqokile? Gogo, what's the difference between ukukhwifa umuthi ngiqokile nokukhwifa umuthi ngaqokile? Gogo, what's the difference between ukuphephetha umuthi ngiqokile nokuphephetha umuthi ngaqokile? Ngane zakwethu, the difference is that wazalwa unqunu, umuthi uthola unqunu. It doesn't matter omunye angafuna ukuba intellectual athi but kunomuthi utholakala ngaphansi. No, let's not go there. We're not there. We know ukuthi uhlakaniphile, uyakwazi ukuanalyze, but it's not about that. Wazala unqunu, obvious usesiswini sikama wakho, kodwa ubunqunu ngaphakathi. Nomuthi udalwe unqunu, obvious ungaphakathi, ungaphansi kwenhlabathi, ukhave inhlabathi, kodwa unqunu la ukhona. There is no paper that is covering umuthi. There is no paper or a cloth that is covering wena ngaphakathi. Ake siyeke ukuzala wembethu. We're not there. We're talking about amandla omuthi. So umuthi works better when you use umuthi naked. That's when you see the power of umuthi. Umuthi works quicker when you are naked. Ugogo Bathini Mbatha ukunike umuthi ukuthi lo muthi lona uzofike uphephethe uxosha izitha lo muthi lona. Xosha amathunzi amnyama, uxosha izitha, labantu abakulandela ngemuva, uma ufuna baxabane bodwa in uzofika uthelelana bese uthela idrop emchamo wakho, uhlikihle lo muthi lona uze wome, moqeda bese uyawuphephetha lo muthi lona. Angeke usheshe ufinyelele lo muthi la uya khona compared to uma uzowenza lokho unqunu. Angeke, angikhathali ubana ngathini, ngeke. Mawuphalaza unqunu uphalaza kangcono because abantu mebethumela izichitho amathunzi amnyama, most of izichitho abantu bazenza phezu kothuvi. Umuntu uyabhosha abhoshele phezu kwento asebenzise umuthi izichitho. Wena mosofuna ukukhipha isichitho usikhipha ugqokile, uyogquma unqunu, ufake underwear moyogquma. No, umuthi awusebenzi kanjalo. Umuthi ufuna as naturally naked as possible. That's why masigquma abantu sithi kumuntu okay uzogqumela lana ke, this is what you're going to do. But musukhumlile bese uthatha iplastic uyembosa. Isitofu sakho sicisha lana wenza kanje so that une privacy yakho khona uzokwazi ukuthi wenzeni, wenzeke unqunu. So umuthi ngane zakwethu futhi usuku usekhaya una yonke privacy engahle uyicabange. Umuthi works better uma usebenzisa unqunu. Please ngane zakwethu, there's no other way. There's no other way. Unless umuntu uzokunika umuthi athi lo muthi lona uzosebenzisa nje mawufika nje emsebenzini uzothatha kufaka ngaphansi kolimi. Usuke unqunu ngoba usebenza ngaphakathi emlonyeni. Ususebenza ngaphakathi emlonyeni. Uzothi ukhuluma njena bese uyaphuma umuthi. So lokho it's another department. But nje makuthi une treatment qhuma phalaza ncinda yenzani, do it naked and then you will see how quick does lo muthi loyo works for you. Salwa sendoda uGogo Bathini Mbatha, umavula kuvala emzilama yamadoda, locksmith, technician, yedlozi, engineer yomsamo. Ngane zakwethu ningakhohlwa Gogo Bathini Mbatha, gogo @bathinimbatha.co.za, gogo @bathinimbatha.co.za, 082
833 4063 Malujo.